bayethe. Ufanele ukudunyiswa. Kusanama. Ufanele ukubathazwa. Kulababasete limano sukasa. Njengomnyaka Kulababasete bayethe. Wigwele baba. Wigwele. Thank you, Holy Spirit. Ufanele ukubongwa. Wena obongwa naphakade. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla. Wena ogibela amahasha omlilo. Wena ogibela inqola zomlilo. Wena okhuluma qheke kamadwala. Wena usekela umhlaba ngezwi lakho. Wamisa ulwandle emkhawulweni walo. Bayethe uNkulunkulu wethu onamandla. Ilanga nenyanga kekhothamela. Siyabonga ngwenyama yesizwe somndeni wakaJuda. Wena waphodla ehlane kwehlimana. Bayede uNkulunkulu wethu ophila kuze kube phakade. Bayede mlomo ongathethi imali. Bayede nwele zimhlophe mehla vutha amalanga bomlilo. Athi uDavid ungizungezile emuva nangaphambili. Athi wabeka isandla sakho phezu kwami. Bayede mphena ya Calvary. Bayede ngenkulu. Hata papa la hata shatata. Jesus. We give you all the glory. We give you all the praise. Nyalasa mninzini bamandla akho. Wena unenyawo uyahamba. Wena unezandla uyaphatha. Wena unamehlo uyabona. Unendlebe uyezwa. Unomlomo uyakhuluma. Khuluma nathi ekushoneni kwelakha. uNkulunkulu wethu onamandla. uNkulunkulu wethu olungileyo. Sithemba amandla ezwi lakho ebusuku. Hosana kweliphezulu. Hosana onyakhoni. Zulu yamfihlakalo. Jehova Jireh. Jehova Tsikeni. Jehova Palperisimo. uNkulunkulu ongcwele. Wena uhlala ekazimulweni. Ufanelwe. Ubusukiswa. Mana njalo ngoJesu mNaziri ongcwele. Thank you, Jesus. Hallelujah. We may be seated kancane bangcwele. Ngiyabingelela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bingelela omama, obaba, ogogo, omkhulu, abantu abasha, intombi nensizwa egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bingelela iSunday school yonke khona phakathi kwethu in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus Christ. Bingelela bonke abafundisi abakhona, Fivefold Ministry yonke. Ngeke nginibize nonke ngamagama ngenxa yesikhathi. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ngokukhethekile ngibingelela umfowethu James, Pastor James Shelenge. Sihlala sonke endaweni eyi1 eBrongorspruit le next to Pretoria. Bakhona abazalwane. He drove all the way from Pretoria to this place. I'm sure unenye engagement somewhere, but he made time ukuthi azodlula lana. Nikhona abangcwele. Futhi uye uNkulunkulu Baba sibusise ngayo kuletha le tende. I-quotation we had was about 30,000 ukul transporter from Brongorspruit to here. He paid for that also. Nikhona abazalwane. Jesus. Siyambonga uNkulunkulu ukusirelieve mbijana lapha nalapha. Kanti ubaba uzokhumbula mase siyancoba sibe sinenkinga yama monitor lawa besinganawo. Wafika wafaka noma 10 yama monitor. Emvuselelo nangakatshelanga umuntu singakamcelanga just ubona isidingo wafaka isandla sakhe. Bakhona abangcwele. Yes. And umfowethu nje vele baba uyimillionaire. Ufanele ukugcwalisa lamabasket lawa. Alingana naye lamabasket. Nikhona abangcwele. Yes, inkosi umsizile sibonga ukuthi bakhona basindiswa abantu babe nezimali zabo. Ngizwile nje ukuthi kule inyanga mhlambe last month or so uthengela uma wakhe ijiwe kona. Yes. Kanti noma bangadinga ukuthengela imoto bangazithengela naye ngokwakhe at her old age. Bakhona abazalwane. Muhle uNkulunkulu wethu bazalwane usenzela konke okuhle uma sithembekile kokuncanyana usithemba ngezinto ezinkulu. Thank you so much my brother for coming. Thank you so much for the offering and for your help emsebenzini kaNkulunkulu. Siyabonga. Bazalwane phakathi kwethu khona umfundisi uSimelane.
besicela nje simuphe 5 minutes as address embijana. There has been a few issues nyane ezincanyana manje ufuna ukukhuluma nebandla kancane since besichashe icompany yakhe privately for marketing purposes. Sibonga uNkulunkulu ukuthi usizile kwaze kwala. This revival would not have been a success without your contribution. We thank you so much. We honor you. Sibonga uNkulunkulu ngempilo yakho nenhliziyo yakho ukuthi usebenze kanzima kangaka as if it's your own revival. Ebusuku ngabo 12 bengitshela baba ngithi hey lo muntu professional kakhulu lo. Tomorrow kune schedule so yenza lokhu nalokhu nalokhu, after lapho kune schedule so yenza ay thina siyenza schedule. Masifaka ama poster nje, sifaka ama poster. Masenze open air, senze open. Shuthi siya freestyle nje. Nikhona bazolanda. So he gave structure to what we are doing. Ama results ayabonakala bangcwele. Siyabonga kakhulu, man of God, come. Simshayile izandla seza. Thank you, Jesus. Alibonga igama lenkosi uJesu. Ezulwini kulawula lo nkulunkulu. Emhlabeni kulawula lo nkulunkulu. Umhlaba ngoka Jehova nokugcwala kwawo, izwe nabakhele ukulo. Bese yena ema ngaphezulu. Alibonga igama lenkosi. Ngeke ngichachithe isikhathi bazalwane, isikhathi sesihambile. Ngithanda ukuthatha ithuba ngibingelele inceke kaNkulunkulu umvangeli uNkosi. Amen. Hallelujah. Bingelele bazalwane inceke zikaNkulunkulu ezikhona, kodwa ngubishop bese bingelelwe, angimbingelele ngokuhloniphekile, ngibingelele noma egameni lika Jesu. Amen. Nabo bonke abefundisi abagcotshwe inceke zenkosi ezikhona nePeter Maritzburg yonke egameni lika Jesu. Wazi wanithanda uNkulunkulu bantu baseMaritzburg. Wanilethela ivangeli langempela. Awu amen. Akhona amavangeli kodwa khona langempela. Akhona amavangeli abantu kodwa khona lika Jesu. Ivangeli lisusa umuntu ezonweni. Amen bazalwane. Ngiyabonga kakhulu bazalwane, mhlambe nje ngiqale ngokubingelela futhi aba online. Sanibonani lapho online lelo bandla, ngiyalibingelela egameni lika Jesu. Beng online kulezi insuku bazalwane, ngikhonza online, ngiyazi ngikhuluma ngani. Hallelujah. Sanibonani lapho online egameni lika Jesu. Eastern Cape, Western Cape, zonke indawo, Gauteng sanibingelele, Mpumalanga sanibonani, Swaziland, everywhere. Greetings in Jesus name. Noma ngabe isiZulu usikhuluma sawubona. Amen. Bazalwane ngifisa nje ukusho kakhulu ukuthi enhlizweni yami uNkulunkulu into ayibekile ukusupporta izinceke zikaNkulunkulu. Amen. Engikubonga kakhulu ke bazalwane ukuthi uNkulunkulu angabele ukuba ngithola icontract la ngikhona kanti vele izulu sekulinginike icontract yalo. Alibonge igama lenkosi. Kumnandi bazalwane ukucontractwa abasemhlabeni kanti vele ezulwini icontract sengiyitholile. Amen. Ngingumntwana kaNkulunkulu ke bazalwane nje ngisindisiwe futhi nginaleli ivangeli bazalwane olihlukanisile. Amen. Amen bazalwane. Leli nje lihlukanisile. Bekade ngilonga ibuza bazalwane bami lezi insuku ngithi gazi labantu esihamba nabo bayaliphila leli ivangeli ngoba amandla alo abonakala ekuliphileni. Mawungakaliphili kufanele nokuthi uyadlala. Usafana nokuthi uyayisontela. Alibonga igama lenkosi. Kodwa once waliphila amandla ala abonakala lapho. Ngiyazi ke lokho kumfana kusathane bazalwane kuyazama ukusithusa ngezimo kanti nangezimo amandla alo futhi abonakala ezimeni. Awunikhona kodwa bazalwane masingena thina ezimeni ima futhi amandla kaNkulunkulu engene ezimeni. Amen. Ngingene nami esibhedlela bazalwane kaninginingi. Amen. Bangizibe laba online. Ngangena kaninginingi online esibhedlela odokotela bethi we are critically ill but you are physically fine. Ngase ngikhumbula ukuthi sekuneminyaka emithathu njalo mangithandaza ngigcoba igazi lika Jesu esifubeni. Amen. Bathi inkingi isesifubeni. Alibonga igama lenkosi. Ngase ngiyabona lento yegazi lika Jesu bazalwane. Awu amen. Ukuthi liyasebenza bazalwane emfihlakalweni. Bazosho kunye odokotela kodwa mina ngembonakalo ngiyaphila. Okufishane nje bazalwane ngifuna ukusho ukuzothi bantu baseMaritzburg, bantu bomhlaba wonke bakhona abantu abavuswe uNkulunkulu kulesi sikhathi ukuba kufezeke icebo lakhe. Amen bazalwane. Isikhathi esingaphambili bekade kukhona ukuthi obaba bethu kade sikhuluma nangomunye nje noBishop la ngaphandle beshumayela ivangeli, uthola ukuthi kwesinye isikhathi kufika la khona inceke kaNkulunkulu iyawubiza umnikelo. Niyangizwa bazalwane.
iyayibiza imali ukuthi ayibe khona. Abantu bese be-interpreta as if ingoba kuthandwa imali. Kanti bazalwane, noma ivangeli liza ngalendlela eliza ngalo kodwa lize mahhala. Nikhona bazalwane, liyadinga ukuthi ivangeli kube khona abantu uNkulunkulu azobavula amehlo ukuthi balifinance ukuthi kwenzeke umsebenzi kaNkulunkulu. So ke ngimile abazalwane ukuzoqinisekisa ukuthi uNkulunkulu usivusele abavangeli nabantu nezingceku zikaNkulunkulu ezinjengobaba uNkosi. Awu amen. Bengithi nizoba no amen omkhulu eMaritzburg. So ngifuna ukusho kumhlaba ulalele bonke bekhona la ukuthi bazalwane, ngiyazi ukuthi kulezi insuku kunamapolitiki akhona emabandleni, noma nami kade ngiza la nje obadesho inceke yenkosi ngizopromota, bekhona indonga engishayisana nazo, alibonga igama lenkosi. Kodwa kubiza ukuthi leyo nceke ngiyibizele eceleni ngithi ke kungenzeka okungenzeka, kodwa lona ukuthunywe uNkulunkulu, ngicela simsupport. Nikhona bazalwane, khipha abazalwane bakho mangaba uphumeleli, ukhipha abazalwane bakho babe khona, alibonga igama lenkosi. Besihamba izikole la before this revival 2 weeks, I mean the whole month of February, see around on the ground. Nikhona abazalwane ukwenza show nakwezinye indawo ke kukoza kwethu, ngoba ngithi laba abaphathi bethu yebo iqiniso sinakho lokho sinako ubudlelwane, kodwa iqiniso lithi thina we are working for the kingdom. Nabafowethu abakweminye imisakazo, we are kingdom minded. Nyangiza bazalwane, we are about the kingdom. Nikhona bazalwane. So ngayibona ke inceke kaNkulunkulu ukuthi bazalwane imiso uNkulunkulu. Ngiyacela bazalwane, ngaphezulu kwezinto zonke ngicela siyithandazele. Isicelo sami leso bazalwane. Let us pray for the men of God. And enye into ngila mnyango lo ngifike ngo6 ke mina namhlanje. Amen. Ngomusa kaNkulunkulu. Ake nishayile izandla le team bazalwane. Awu baze bakhona aba. Hey ba strong laba bantu. Hey u2 weeks wonke uzophela uhlabelela non stop. Hayi lesi spring sengisibone ngempela ke egcineni ngizongcina ukusibona online, sengize ngasibona bazalwane. Siyabonga bazalwane whoever okhona la to support lo msebenzi kaNkulunkulu ngayo yonke indlela, ngamaphimbo, shayila insizwa bazalwane, shayila keyboard ne media team and everybody bazalwane. Asiqhubekeni bazalwane okungokukaNkulunkulu sibe nehlo kukho. And then as a church sisukume sikusupport. Obana bathi bazalwane okukaNkulunkulu hayi kwabantu kodwa okukaNkulunkulu. Siyasukuma siyakusupport. Mina ke bazalwane I'm committed. I commit myself to support this ministry. Bazalwane ngawo wonke amandla ami enginawo. Ngayo yonke influence yami inkosi enginikeze yona. I'm here to support the men of God. Nikhona bazalwane. And zonke nezingceku zikaNkulunkulu zonke ezizovuswa uNkulunkulu ngalendlela. Bakhona abanye bishop engeke ngaba nemihlangano nabo, ngicelwe yibo. Hayi ukuthi mina ngibacelile. Bezongitshela ukuthi babusiwe ngama-millions. Njoba bebusiwe ngama-millions, uNkulunkulu ubekile nabenhlizweni yabo ukuthi bazosupport umsebenzi kaNkulunkulu. Nina ke bafowethu kade sinane emhlanganweni lethani lama-millions lana ke sengiyanichallenge ke manje. Na indawo yama-millions, salibonga igama lenkosi. Sengiyanibiza makuthi niyangibona online ngizoba textela khululeke eceleni ngithi ikhona indawo yama-millions engiyibonile. Hambani nitshale because bazalwane I so pray ukuthi uNkulunkulu asilekelele bazalwane lemvuselelo obana bathi nangelinye ilanga ayiphindi ibuye la eMaritzburg. Obana bathi ayiphindi ibuye bazalwane. Mina ngomunye wabo bazalwane. Ake sibe ngenyawo sithi ayibuye, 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 ayibuye. Ngegama lika Jesu ayibuye, ayibuye, ayibuye. Ashayile inceke kaNkulunkulu izandla. God bless you bazalwane. Izingilosi ziyamuthumisa Yebo nathi sisho sisho njalo. Izingilosi ziyamuthumisa nathi sisho njalo. Izingilosi ziyamuthumisa without any waste of time. Phakathi kwethu khona umpostoli ubuyazi sinisaqala ku GKC, every revival he's been there.
Every single revival has been there. Baba no mama siyanthanda kakhulu. Singabantwana kini manibona kunye kungahambi kahle, call us and discipline us. Nikhona bangcwele nibe amehlo kaBishop no mama. If khona nokubonayo baba ngakuboni, we are your children. We are here to serve the purposes of God without arrogance, without pride. Nikhona bangcwele siyanthanda kakhulu. Sithanda nokuthi siyakwazi ukuthi ubusy, siyabona ama poster all over. Even now you have your own revival, but uphumile uzelana ukuzokhonza thina la ku GKC. Nikhona bangcwele. Jesus. Entambama sithi izusitshela uNkulunkulu akubeka enhlizweni yakho nakuphathise kona. Inhliziyo zethu zikhamisile, zilambele yena. Nikhona bangcwele. Oh Jesus. Uthi umfundisi wami bekarabha igazi lika Jesu kuye. Uthi namhlanje lisasebenza. Oh Jesus. Nikhona bangcwele. Hallelujah. Ngiyalithanda leli gazi, alibuzi mama ukuthi uwone kangakanani or uwone ngani. Wonke umuntu uyaqualifya, obulele, okhipha isisu uyaqualifya ukuthi angeza. Igazi lakhe linamandla, igazi lakhe liyasebenza, igazi lakhe liyaphila. Igazi lakhe ke linamandla kunegazi leinkukhu, linamandla kunegazi leimbuzi, linamandla kunegazi lamajuba. Lisasebenza namhlanje, lizosebenza ebusuku eMaritzburg. Igama lika Jesu. Hlanza izona. Lisebenza lonto ukuhlanza izona. Abantu bangakubalela ukuthi wenzeni uma ufika kuyena uthela igazi, athwala amaqala akho, athwala izono zakho, athwala izifo zakho, athwala amahlazo akho, ngoba igazi lakhe Hallelujah. Thank you Jesus. linamandla. Asemshayeleni izandla, okhona ukikiza kikize, okhona ushaya izandla, shaya izandla, okhona Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord God. Hallelujah. Singakahlali phansi ngicela siphamise izandla. Thank you, my King. Thank you, my Master. Uyinkosi engcwele nephakeme kakhulu. Akekho ofana nawe no lengalinganiswa nawe emhlabeni nasezulwini. Iqiniso lithi nguwe uNkulunkulu osenzileyo asizenzanga. Wasenza saba ngabantu bakho nezimvu zedlelo lakho. Uthembekile, ulungile, umuhle, uphakeme. Ungcwele, akekho futhi nongafaniswa nawe. uNkulunkulu onenkazimulo, umuhle kunezidalwa zonke isezulwini, umkhulu kuneyingelosi. Uphakeme kunabaprofeti nabaapostoli, akekho umuntu emhlabeni ongafaniswa nawe. Izulu lingelakho umhlaba wakho nawo. Nabantu bonke bangabakho. Make kwaphakama wena konke okuphakeme kuyathoba. Meke wanyakaza okunyakaza kuyama. Meke wakhuluma okukhuluma kuyathula. Bayede emqalisi nomphelelisi. Bayede uNkulunkulu ongenaso isiqalo kanye nesiphetho. Bayede wena ohlala endaweni ezingcwele, nohlala enkazimulweni. Ubani ongafaniswa nawe? Ubani nje ongalinganiswa futhi nawe? Siyakhumbula ezulwini kulawula wena, emhlabeni futhi nakhona kulawula wena. Bayade zibulo labo bonke abakholwayo. Bayade hlumela lika Jesu. Bayade enkanyezi yokusa. Bayade Alpha Omega. Sisondela kuwe njengebandla ukunikeza izibongo zonke kuwena. Sisondela kuwe njengebandla ukukhuphulela indumiso kuwe. Nani ukuduma othatha ebusuku eMaritzburg amanube ngolwakho. Thina sonke sincibikane kusale wena njengoNkulunkulu. Masiphume na sibone wena ngoba sise kuwe.
masiphumena kufana wena siyakhumbula maka wavela Oh, Jesus. isitha sethu siyanyamalala Igama lika maka Jesu. wavela iy'nkinga zethu ziyancibilika Igama lika Jesu. maka wavela konke kade kuvelile empilweni yethu kuyasithela Jesu. thatha nantutumo tonight mawudunyise futhi ubatshazwe ngoba uyinkosi ephakeme ngicela shayela uNkulunkulu umoya ingcwele izandla ezimfanele Jesus, thank you, Jesus. abafuthi ngicela shaya izandla ezifanele Thank you, uJesu. Jesus. Thank you, Jesus. come on let's give him Thank praise you, Jesus. Thank you, Jesus. simnikeze ibongo Thank you, Jesus. bafowethu iqiniso akekho njengaye nolingana naye Jesus. come on Emaritzburg abo sinikeze ubukhosi obuphilayo Igama lika sinikeze Jesu. udumo nenkazimulo namandla nobukhosi Igama lika Jesu. my god hallelujah Hallelujah. akekho ofana naye singahlala phansi bathandekayo Tumimvuselelo kimi Nkosi Oh Moya oyingcwele Moya oyi Kodwa Nkosi yami yehla phezu kwami Tumimvuselelo Tumi vuselelo kimi Nkosi tumi vuselelo kimi Nkosi yes Tumi vuselelo kimi Oya oyingcwele Oh just Nkosi yehla phezu kwami Tumi vuselelo Oya oyingcwele Awusiyabonga Baba Yebo yehla phezu kwami Jesus Christ Tumi vuselelo Thank you my God Labo shanta la baba Nekosh Oya oyingcwele Awotaches Yebo yehla phezu kwami Tumi vuselelo Labo shanta Nekosh Yebo moya oyingcwele Abazalwane yehla phezu kwami Jesus Christ Tumi vuselelo Jesus Christ Moya oyingcwele Abazalwane yehla phezu kwami Jesus Christ Tumi vuselelo Lakoshana baba Once more Yebo moya oyingcwele Aw siyamamaza Nkosi siyamamaza Jesu Yebo Tumi vuselelo Aw Jesu Lakoshana baba Yebo moya oyingcwele Yehla phezu kwami Nkosi Yeah Tumi unamoshata laba Yebo moya oyingcwele Tumi vuselelo
Jesu dumo, he is worthy. Oh, hallelujah. Come on, let's give him praise. He is holy. Senza umsindo omningi athendene. He is worthy. Come on, let's give him praise tonight. John 7 verses number 37. 38, 39. John 7. 37, 38, and 39. John chapter 7 verse 37. Correct. Kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi Suku lokugcina olukhulu lomkhosi, uJesu wema wamemeza wathi uJesu uqobo lwakhe wema wamemeza wathi, uma ekhona uma ekhona owomileyo owomileyo akeze kimi aphuze akangalahleka akeze kimi aphuze, okholwa yimi njengokusho kwemibhalo okay, kholwa yimi njengokusho kombhalo, esiswini sakhe kuyogobhoza imifula yamanzi aphilayo. esiswini salokho kholwayo, hayi kunoma isiphi isisu salokho kholwa yimi njengokusho kombhalo, kwesakhe kuphela kuyobe kugobhoza imfula yamanzi aphilayo. Verse 39. Eh. Washo lokho ngomoya abaza kumamukela abakholwa nguye. Yonke lento echazwa ngenhla ikhulunywa ngomoya ozomukelwa yilabo kuphela abakholwa nguye. Somebody say amen. Amen. Ngesandla sombula ngimukela ithuba kumoya ingcwele. Sithandwa somphefumulo webandla, uNkulunkulu omkhulu ohamba phambi kwethu sithandayo. Umnikazi wale revival. Inkosi yenkazimulo okuyiqiniso ngaphandle kokuthi singabazi. We can feel ukuthi uphakathi kwethu, we know ukuthi uphakathi kwethu. Ngaze nithuleleni bafowethu. We know ukuthi umoya ingcwele unathi, inkosi yenkazimulo ikhona. And duze umuntu ohlele eduze kwakho khona umoya ingcwele. When ukude kabi lo muntu oseduze kwakho ukunomoya ingcwele oseduze kwakho, hamba nawe insuku zonke uyena lokuthwalayo. Alikho imasela, akekho umuntu oyibuka la. Mase siqeda ukushaya intambo wonke umuntu uzothi umusa wenkosi. Lo musa wake usetshenzwa uJesu osebenza ngomoya ingcwele. Every precious day siyamhlonipha ukhona uphakathi wethu, asifuna ukushaya sangathi asazi. Kodwa ibandla lisesekhona. Mase ngiyadlula abathandekayo ngaphandle kokuthi ngithanda buze ngibingelele kakhulu kubazali. Wow, I'm so humbled. Namhlanje bathandekayo khona ubaba wami kanye nomama wami. Ubaba uBishop Sikali kanye nomama uBishop. Ngiphethe i-microphone bafeni ngicela nilekelelani shayela abazali bami izandla enkulu. Manibonge ngithunyisa igama lika Jesu. Hallelujah. Thank you so very much, Baba. We love you so dearly. No mama, ngabazali bethu bangampela, and we praise God. Ngempilweni masi sinibona nikhona kuyasithobisa. Amen. So kushumayeleka kushumayela kalula ubaba mayekhona. Baba wenza kushumayela nje kube lula no mama. Amen. Yeah, because khona amanye amakhona ongalokhu nje uhlupheka makukhona nje igrace. Awulokhu ucinga ukuthi uzojiya kanjani, ujiya kalula nje. Yeah, oba bakhona bathandekayo, and we love them so much. Amen. Our precious host bathandekayo indoda kaNkulunkulu, umvangeli unkosi, umuntu obiza ngecebo likaNkulunkulu bathandeka for such a wonderful ministry. Mbangela inkosi siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngawe. Siyazi ukuthi ukulalela kwesinsikhathi kubiza ukuphila kwethu. Mawusemncane nje ngoba ngiyaqala ukufika ngicela ngithi nje uzoba u1 minute lento engisho. Mawusemncane ucelebrate nje lenkonzo le. Uthi akugcwele siyaya. Bekumnandi ethendeni kodwa mawusukhulile uyazi ukusho ukuthini mawusuyibona inkonzo sikanje. So there is a prize. Kune prize. Kune prize. So thank you so very much Baba. We are praying ukuthi uNkulunkulu aqhubeke ukunika assignment enkulu. Kahle kahle bekungenzeka kungabi wena futhi nawe ubengenzela ungayenzi lento
kodwa nje udecide uNkulunkulu umvumela ukumlalela ngisho ukuthi udecide ukulalela uNkulunkulu ku result kule mphefumulo eminingi kangaka kuyi list yokuqalwa kwalombono. How many people abasindisiwe manje beza kuJesu, others bakhonza uNkulunkulu ngathi ba crazy, abanye even the church of God, ibandla likaNkulunkulu, uNkulunkulu walisiza la deliver ngoba imvuselo liyi 2 in 1. Ngicela sikhulumeni imvuselo liyini konje bafethu. Ithi idla ngapha ibidla ngapha, so ithi ilanda umphefumulo ngapha ibi ihlumelelisa nabazalwane futhi. Malibonga liphinde dunyise igama lenkosi. Siyabonga mvangelo, siyabonga kakhulu mvangelo Nkosi. We praise God for you. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nanokuthi ke uNkulunkulu awenze ube ne wisdom yokusondela eduze kwendoda endala abazali. Siyabona ukuthi impact kude la kubhekwe khona, because mvangelo Nkosi ngiphika into eyi1 ukuthi umuntu oyakude umbona ngendlela aqala ngayo. Musiyambona hayi zonke intaba uzoyinyuka lo. Umbona ngerevelation, awumboni angazi ngani, umbona ngesambula naso. So thank you so much, siyabonga. Okunye sokukhuluma ngelanga lokukhuluma kodwa namhlanje obasiyabingelela all the great servants of God bathandekayo. Ubaba uNkosi usenze kanjalo, ngicela nami ukubahlonipha. Men and women of God, ngicela ukunihlonipha nonke. Mangaqala ngamention ngizongena esilingweni. Ngicela ukuthi nginibulise nonke bahlobo bami, ngicela ukusho ukuthi nginibona nonke futhi siyathoba obaba nomama. Sanibonani bathandekayo egameni lenkosi ethu Jesu. Ngihamba nonkosikazi wami namhlanje bathandeka for the first time kwi GKC, for the first time kwi GKC ngifika nonkosikazi wami, so namhlanje ngithe ngihamba nomama. Amen. So umpostoli uhamba nonkosikazi wakhe. Amen bathandekayo, siyabonga kakhulu enkosini, uyisibusiso ngendlela engachazeki. Malibonga igama lenkosi. Right ke sise ngoba sisethendeni futhi ufunde mase uphinde uyafunda futhi ke umshumayelo bese lokho ehambe kulandalandela ke ngendlela elula. Namhlanje bathandekayo bengifisa ningimukelani. Siqale simukeleni, ngizoqala nje kanje ithone yami elingakuthembi. Ngizoqala ngifuna ukusebenzisa le mayisi ikhuphukile futhi ungasho uyazi ube ngcono ekhulumela phansi. Adlana nje makuse nje mase ngimemeza futhi uphinde udle nakhona nikhona nibathandekayo. So bengisathi ke bathandeka isikhathi esiphila kusona iqiniso esingesikwazi ukuliflathela ukuthi siphila esikhathini sokugcina. Lolo qiniso noma singazama ukuliflathela sibhekwe yilo iqiniso. Masithi sibheka ngapha iqiniso lengapha, masithi sizama ukuya ngala limi ngala. It's something that we cannot run away from. Into engasikwazi ukubaleka basiyibalekela. Seyinsukwini zokugcina. And iqiniso la ngempela bathandekayo lithi ikhathe imenyezelwa abaprofeti entulo salokho isondela bafika ngabapostoli bayimemezela, zabemezelwa okhokho, zamemezelwa obaba, seyimenyezelwa yithi manje ziya ngokuya ziyasondela. So bathandekayo uJesu engabuya noma yinini, lolo qiniso kufanele silibalekele. Sesikhatheni sokugcina sokudinga ukuthi uNkulunkulu asilekelele. Ngisho kulabantu abawu2 because ngiyazi usikuyi soul winning revival, ngiyayihlonipha ke lonto. Angithemtheki nje ngithi ngathi ngisengikuyi conference, but ngifuna ukuthi sidinga izinto ezimbili. Number 1, umuntu oseke thola uJesu wamukela. Sangathi ungaze umbambe njengekhali zamantunga ungabisamdedela. Ungene iflight isingahamba noma yini. Ya, ungene iflight isingasuka noma yini. Ngene uhlale phansi ufasa ibhande musukuyaluza. Ya, ungangenela ukuphuma ungayaluzi. Ufike ngesikhathi esihle. Ngoba sometimes ezinye izinto enye uhambo oluningi ngeke usalihamba, hlala phansi nje usasubambelela khona lapho ngoba uJesu engabuya noma yinini. Mase siphinda sikhumbuza abakithi ukuthi hey bafowethu sekumenyezela isikhathi side kakhulu endaba kakubuya kaJesu. Ungaze ucabanga ukuthi akasezukubuya. Kanti akakwazi ungalenzi iqiniso bathandeka lo ngabuyi. Ukuze engabuyi bakafanele ayenze nje ukuthi angafiki. So akuzoba lula ukuthi angabuyi bathandeka. Manje meke wafika so kuzophoqa ukuthi akabuye. Alibonge igama lenkosi. Kodwa ke bazalwane bami ngifuna ukuthi ngidlalela lento esiyifunde lapha yami. La sifunde khona namhlanje sibona izwi lenkosi likhuluma uJesu lo oyikhulumela yena la kunomkhosi. Ngicela ungawulandi umlando emumva yemkhosi nanani, but ngicela nje ukuvele ngene straight la okukhulume khona uJesu. uJesu ke usemkhosini la. Umkhosi usuya ngokuya uya ngasekupheleni. Lithi ke iBhayibheli uJesu waphakama emkhosini
wayesememeza. And ngithabisa ukuthi lento uJesu akayikhulumelanga phansi, sike sibuke nje abanye besishaya masimemeza ngithi wa mfowethu sifuze inkosi na inkosi yayimemeza strong. So lithi iBhayibheli ngakho ngizoyijoyina nje inkosi ngekho kudala nje ngikhona abathandekayo. Lithi iBhayibheli ke uJesu waphakama ke kusuku olukhulu lomkhosi wayese eyamemeza ethi uma ekhona owomileyo wayesethi ke makeze kimi aphuze. Uma ekhona owomile akeze kimi aphuze. Into engithinte kakhulu la ukuthi uJesu akazama ukhipha isimemo. Kuvamile nje ngoba sisethendeni ukuthi uJesu akenze imemo abantu abaningi abayibalekela ukusenza. Uvela utarget igroup yabantu abomile ke kuloko. Ubekade eqaleni lapha eke waphakama wamemeza igroup yabantu abakhathele. Ekubonakala ukuthi lo Jesu umthetho wakhe nje unezindlela zakhe zokubuka. Ngoba kusemkhosini la kuhlela abantu nezikhulu la. Invite lonke uhlobo lwabantu. uJesu mayiphakama uyazeqa zonke izikhulu uthi mayikhona omile. Kwenye indawanyana uphakamile uJesu wathi zanini kimi nani khona abathandekayo. Wathi zanini kimi nina nonke enikhathele nginenkinga lesi simemo nabantu abamenywayo. Kumenywa abantu abakhathele nabasindwayo. Jesu nje uyayimangalisela ngokwakhe nje. Wonke umuntu ufuna ukurabha ishoulder nabantu abaright. Kodwa yena mayiphakeme uthi bafowethu ngicela bonke abantu abakhatheleyo. Wayesethi ngicela bonke abantu futhi abasindwayo. Wayesethi ngizobaphumuza. Usho ukuthi ngizothatha lento ebasindayo ngithathe nalento ebakhathazayo. Ibuye ngakimi mase bona bahambe njengabangakhathele. Ngiyashumayela bafowethu angithi. Shuthi awukuyingxaki kabi ukuthi kungaba inkinga kabi ukuthi namanje sekushunyayelwe 2 weeks namanje usakhathelwe sasindwa futhi. Because isimemo siclear. Then number 2 lithi iBhayibheli ke lasifunda khona bathandeka uJesu ukhipha ke isimemo sabantu abomile. Uthi ke wonke umuntu owomileyo usethi ke makeze kimi aphuze. Uthi uma kukhona phakathi kwenu owomile akeze kimi. Usethi ke uJesu aphuze. Oh. Leyo ukuthi uJesu atarget igroup yabantu abomile sengithe ukuyichaza kancane. Number 1 lapha into ebizofana ibe right la. Bekufanele qala before usabele uyiqala uyicinge eqala. Ngoba lento ibizoba right uma uqale wayisearch. Ukhanyisa ithosha ulibhekise ngakuwe. And this time uJesu akakhiphanga iProphecy wathi you stand up I can see ukuthi uwomile. No, wama la. Wathi nje uma kukhona what anyone wanga specify what anyone owomile akeze kimi azophuza. Into oqala ebefanele yenziwe umuntu ozwele izwi ukuthi acinge yena. Ukuthi akwenze kangani iphutha wabanjwa yinqano. Kuzoshumayela kabafowethu namhlanje nikhona nibathandeka. Umthetho kaJesu nje umthetho wakhe uNkulunkulu ofuna ukwenza wena ubone ukuthi uyamdinga. Uyazi uJesu angagcina akakusizanga ngempela njalo ekhona namandla okukusiza futhi ekhona ephelele mawungakaboni wena ukuthi uyalidinga usizo. Ngidiscover ukuthi amandla kaJesu okusindisa kuseyiwo lawa ya futhi aphinda-phindiwe. Iquestion ithi abasindi ngani pho bonke abantu ukuthi phakathi kwabantu uJesu akhuluma nabo kusekhona abantu abasahlulekayo
ukubona ukuthi badinga usizo. Kuthi angibhekile ke namhlanje. Wena ulinyazwa usathana, ulinyazwa ungaboni ukuthi usizo uyadinga. Ingakho ungasizakele namanje. Yini ayenza abanye beza ngaphambili wasale emuva kodwa unenkinga efana neyabo. Babonile ukuthi badinga usizo, wena ushawa ukuthi awukaboni namanje ukuthi you need help. Manje ke into ezokulamlela la kuzothandazeka bafowethu. Into ezokulamlela la ukuthi qala ukwazi ukubona. Jesu mayikhuluma ngokoma musukuzenza ngathi you right. Ya methi wenine nomile. Fanele kusabela umuntu owomile. Ngoba inkinga eshaya abantu ukushalaza uJesu ebekhuluma. Oh Jesus. Number 2, uthi ke nina nomileyo zanini kimi. Abantu abaningi abanakanga ukuthi uJesu waye qonde ukuqheqhisa abathile la. Uyabona umuntu methi wozanini kimi usuke ethi akazakasho umuntu njalo eyedwa. Usho phakathi kwe-crowd. Oh Jesus. Baningi ongadideka ufuna ukuya kubo nithule la esontweni. Baningi ongazudideka ufuna ukuya kubo uthi uJesu hey ungabanaki ke labo. Angeke bayisolve le nkinga obhekene nayo. Wozani kumina. Oh Jesus. Ngidiscover into eyi-1 bathandekayo ukuthi abantu basukumile baya kodwa bangaya kuye. Enye yezizathu ezenza abantu bengakholwa uJesu ukuthi kukhona la basukume baya khona. Kanti uJesu uthe kimi wozani kumina. Umoya ngcwele khona angihlebela yona. uJesu ulandelwa abafundi bakhe abaningi. Wafaka isifundiso esasikhuluma ukuthi akudliwe inyama yakhe ephuze igazi. Zajika lezi zinja. Usuthini manje? Usuthi asidle igazi lakho nenyama yakho. Ngathi uqalile ke ufuna ukusenza amazimzim, ufuna ukusenza amazimzim manje. Bajika babuyele emuva. uJesu wayesebuza laba basalile. Wasethi ngibona ngathi ozakweni nabahlobo benu bayajika nabaphindele emuva. Oh Jesus. Wathi nani benithandayini ukuthi ningajika nibuyele nabo. Wasukuma uPetro. Wathi uPetro bafowethu ngicela siyilungisele yana ngoba ifuna ukumosha. uPetro wathi singasuka kuwe akasho ukuthi ngasuka kuwe siyephi. Wathi singasuka kuwe siye kubani. Oh Jesus. Angifune Bible study la ngizoshumayela ngikhona nibathandeka. Angifune Bible study ngibambe. Akasho ukuthi siyephi. Ngizwa ngathi khona ngizwa angazi ngizwa into. Sifunda ke ngoba kunempi ngiyayizwa phela ngiyangumshumalo omdala. Mana hey it's John manje. John bani lapho sikhuluma 6 John 6 bani. Verse 68 angithi. Verse 68. Awucinga sisi ngiyachisha nje offer empisiwe. Awulifunde ke. uSimoni Petru waphendula wathi. Wathini? Nkosi siyasuka kubani na? Uphinda wathini? Nkosi siyakuya kubani na? Phinda. Nkosi siyakuya kubani na? Phinda. Nkosi siyakuya kubani na? Phinda. Nkosi siyakuya kubani na? Akashonga ukuthi siyephi. Hallelujah. Wathi siya kubani? Uqonda ukuthi njengoba bejika nje laba Jesus. kukhona laba yakhona. Hallelujah. Ngoba akekho umuntu ongamlandela uJesu Jesus. kungekho amlandelayo. Ukhona lokubambile. Hallelujah. Engakho uJesu wozani kimi. Mayikhona umuntu omile woza la kumina. Ngoba akekho umuntu ongalandeli umuntu. Akekho umuntu ongalandeli umuntu.
Hallelujah. Akekho ngalandeli umuntu. Oh, Jesus. Uma ngasi uJesu yena ke. Kodwa ukhona omlandelayo. Hallelujah. Wena ulindile isikhathi abanye bathi hayi ngabe ngiyakholwa ngilinde isikhathi awubanjiwe isikhathi ubanjwe uyena. Hallelujah. Awubanjiwe isikhathi ubanjwe uyena. Ngane kama then ke usethi uJesu akeze kimi. Mesenze njani bathanda kayo? Phindisa sikulela verse. Verse 38. Okholwa yimi ngokusho kombhalo Hayi, ayeke verse manje. 37. Kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi uJesu wema wamemeza wathi uma ekhona owomileyo akeze kimi aphuze. This is what is touching my heart. Uma kukhona owomile akeze kimi aphuze. Into ezinhlizwa yami la eyokuthi uJesu kuqala angakadili nezinye izinto udila nenkinga yangaphakathi. Jesus. Akasho ukuthi akeze kimi aseve uthi akaphuze. Hallelujah. uJesu mayiqala introduce le ndaba yalamanzi angisafuna ukuthandaza ngawo ngifuna ukuyi-unpacka sengithandaza maqala introduce lamanzi akawa introduceanga ephethwe abantu benika abanye no uqala ngokuwa introduce efika kumuntu ewaphuza Jesus. ngoba ingxaki yethu iyi-one eyokuthi sihlangana nabantu besinika amanzi Hallelujah. bengawaphuzanga. Oh, Jesus. Hallelujah. Sifele esontweni. Oh, Jesus. Inkosi ukudisha into ongayidlile. Hallelujah. Inkosi ukusupply amanzi Oh, ongawaphuzile. Jesus. uJesu uthi mana ke igroup yoqala sofika kimi ayisukudeliver amanzi ayisukuseva amanzi ngifuna abantu abazowaphuza. Hallelujah. Oh, Jesus. Ekufuna ukuthandazeka manje ndandanda. Funa umuntu ozoza kimi. Ngasapha wami Jesu amanzi. Funa umuntu ozoza kimi. Ngiyabonga. Angaseva amanzi. Thank you ngoseva ngiyabonga. Jesu ngiyabonga ngoseva kwamanje. Ufuna umuntu ozophuza. Oh, Jesus. Hallelujah. Wathi amanzi engiwaphethe manje shenge ngisithi amanzi engiwaphethe manje amanzi okuphuza. Oh, Jesus. Juthi mawufika kimi ngizokubheka ngoba ngenzela ukungenzeka imistake Hallelujah. ngidiscover abantu abaningi la baseva amanzi bengawaphuzi. Jesus. Iphuze lento ayiqale ngaphakathi nithulelile Hallelujah. ayiqale ngaphakathi futhi ufuna iqale ngaphakathi kuwe Oh, Jesus. ngibhekile akaze kimi azophuza. Hallelujah. Uthi uJesu manje kukhona owomile akeze kimi azophuza. Nayi into esafuna ukungikhathaza kancane abantu bakhuthele ukuseva amanzi kodwa i-challenge bomile. Jesus. Umbona ngalo akhethi ingalimali ngizozama manje khulekani ngiyeza ngizwa wonke ama groups ngizowakhafa wonke ama groups khuleka. Umbona ngalo lo muntu uthi usipha amanzi lamanzi aphuzwayo uthi uJesu mayise wachaza wesisi uthi la kajaha ufunda khona uthi okholwa yimi njengokusho kombhalo usethi ke eswini sakhe Oh, Jesus. ngoba iyahlupha lento
uma ingasuki la kuwe Hallelujah. sengathi ngakiqala isebenze wena nithuleleni bazalwa Hallelujah. othi ngikhulume nabantu abasanda kusindiswa sanibonani siyanimukela evangelini eliqala lisebenze wena qala Jesus. ngoba into ebulele kakhulu ivangeli uhlobo lwabantu oluphethe amanzi abangawaphuzile Hallelujah. lo muntu usipha amanzi kodwa uthi uyamcheck ayilimbambile incane hayi limbambile lo wathola amanzi wathola amanzi akawaphuza nithuleleni bafuna niphekwa ngani Hallelujah. akawaphuzanga lawa aphuzwayo ngaphambi ukuthi asize abantu aqala deal with you Oh Jesus. uthi kukhandeka imfula la kuwe Hallelujah. athi kusase ngivele ngisheshe ngifika la ngiyakhona ingakho ivangeli mawusulithole kahle liqale lidile necharacter yakho Jesus. Hallelujah. wathi amen why vibration ipower yakubo yalento kwayakubo kaJesu ilele kakhulu ngalesikhathi iqala yakusebenza Hallelujah. bonke abantu abafikile kuJesu ubabona ngani ubabona ngoba kushintsha icharacter Hallelujah. awubaboni ngezambulo ubabona ngecharacter Jesus. Hallelujah. kodwa ngimephekwe intaba ngimemeza ukuthi yewe bafowethu ayaphuzwa lamanzi umthetho wakhona ipower yawo ukuwaphuza hayi wadeliver Hallelujah. uPaulos wasendulo ukwakhuluma into epowerful kabi kodwa noma uyikhuluma ngesidlo kodwa nje ngayithanda lento uthi nami ke lokho engininikeza khona uthi ngakwamukela enkosini uthi lokho engininikeza khona ngaze nithuleleni bafowethu Hallelujah. uthi lokho engininikeza khona Oh Jesus. uthi ngakwamukela enkosini Hallelujah. uthi ngalobo busuku akhashelwa ngayo Oh Jesus. niyeke asihambeni siye kuPetro ngoba shutha nimthandi kahle uPaul ngisihambeni siye kuPetro awengiseva nabo abalandeli bakaPetro listen uPetro udlule eminyango uthiwa womuhle azinithuleleni bafowethu Hallelujah. indoda ihlele eminyango uthiwa womuhle ishosha from ekuzalweni kwayo Oh Jesus. yayilindele ukwamukela something Hallelujah. kubona zwanaka masekukhulunywa kuthiwana kwathiwa isilver negolide alikho kwasethiwa lokhu Hallelujah. kwathiwa lokhu esinakho Oh Jesus. nithuleleni bafowethu kwathiwa lokhu esinakho sinikeza khona kwathiwa ngegama likaJesu waseNazaretha asukuma uhambe ngoba ipower ingalesi sikhathi uphethe ivangeli elikusebenzile In the name of Jesus. Egama likaJesu. wabafowethu lento idalela ukumsebenza umuntu Jesus. Hallelujah. Egama likaJesu. Hallelujah. akusendawo yokuperforma indawo yokutransforma Oh Jesus. sihlushwa yini esizukulwaneni nithuleleni Hallelujah. nithuleleni Hallelujah. sihlushwa yini esizukulwaneni sethu sikhathazwe inqwaba yabantu abangawaphuzanga amanzi Oh Jesus. no ungadideki bawaphethe abawaphuzile bayawaseva Oh Jesus. basidalela ihavoc netraffic endlini kaThixo ucabantu lokuhleba ongaka kuphumaphi kungavela phi kulento ethi khulunywa iBhayibheli uzokholwa yibi njengokusho kombhalo lesithi iBhayibheli eswini sakhe lithi iBhayibheli igobhoza imifula yamanzi aphilayo Thank you, Jesus. lenhliziyo engaka iphumaphi lokuhleba ongaka phumaphi lamaqhuba amangaka phumaphi Jesus.
amanzi awaphuza. Hallelujah. Ngizosengihlobe kakhulu njalo manje ngathi amen. Hallelujah. Ngiyazizwa ukuthi ngiyahlubuka. Angivala ngento ethi irate yabantu abadla isona esontweni ikhuphukile. Lokho kuthula ngazi ngicabanga ukuhamba nengelosi noma kuhamba nayo. Amen. Nenhliziyo guilty noma kuhamba nayo. Amen. Yini ekhuphula isono endlini kaThixo? Isono sinyuke sikhuphwe ngeindonga. Jesus. Kwanda abantu abaseva amanzi abangaze abawaphuze. Your character has been ayisetshenziwe umuntu uyafana ngqo njengoba ungakakholwa ukuthi yazi into eshintshile kuwe usubiza igama lika Jesu ucula uJesu manje ucula yena ushumayela yena uthandaza yena kodwa akazoshintsha enhlobo sekuhlaza njengayizolo usadelela njengayizolo Oh Jesus. usajola njengayizolo Jesus. Hallelujah. wonke umuntu oseduze wakhe akekho safe. Sibamba siyayeka manje lokho sithunga into esingazazi senzani. Lokho sibamba siyeka abantu abaphuzanga. Oh Jesus. Angiyili nokuthi sibambe siyeka kodwa hawu. Siyabamba siyeka. Nithuleleni siyabamba siyeka. Amen. Sibamba umhlangano siyahlukana sibamba imihlangano siyahlukana kudilwa necharacter umuntu oyedwa nje. Oh, Jesus. Uyamosha. Hallelujah. Kushoda abantu abazosho ukuthi hey phuza amanzi. Jesus. Igama lika Jesu. Ngisuke lapha kade ngithandaza ngibona indlela bengithandaza ngayo bengilwa straight. Engavela ngabona ayosho ukuthi kuyo kunokunempanyana nje ngizoyaka. Bengilwa nje angisho ukuthi usathane belele nami. Ngithi bengilwa naye. Indlela bengithandaza ngayo ubona ngomthandazo kodwa ngizolwa sho la ngiyakho. Ngingancengi lutho nje ngikhipha idimoni elingaliboni. Ngoba kukhona abantu okufanele iNkulunkulu asilekelele. Sibabambe ngesandla sibase kuJesu mase siyabagada sithi awukahle wena phuza Oh Jesus. phuza wena phuza maka waphuza izoshintsha lento Igama lika Jesu. namhlanje ngithunywe uNkulunkulu ngibuya showe ngizokunikeza isixazululo phuza Hallelujah. In the name of Jesus. phuza Hallelujah. hey phuza Hallelujah. phuza sesosaba nokuletha ingane esontweni phela hayi afanye ukuthi sesaba ukuze lekuletha ingane basabona ama teenager nje sehluma sithi wo uyaya nje enkeshembeni ezomile enkwe yomile lento Jesus. mela yonke into yomile nje ambona ukuthi omile because niya complain womile yahlala ebala nje akabongi lutho yabala kuyanikela uyacomplaina kuyadunyisa kuyacomplaina kuyakhonza kuyadonswa inkonzo ithatha isikhathi eside nama into eningabe ngabe ubhizi ngazo kuphunywa amephandla xoxa kuze kuphele 2 hours musu uyabona ukoma lokho Jesus. uyathandaza uyazamula kusesontweni udlala WhatsApp kodwa ngikhuleleni bathandeka kusenkonzweni uyaqhofa amafoni ubingelela abangani kusenkonzweni ubhizi uchetha nezwe Oh Jesus. bahleka amahlaya abukhoneni benkosi Hallelujah. womile Jesus. uma kodwa ekhona owomileyo Hallelujah. akezela kuJesu azophuza Jesus. angivaleke ngoba inkosi engaphumi iyahlupha if your character any gospel noma iliphi ivangeli elingakushintshi akusilo
noma ke ivangeli yilo uwo ngashintshi. Hallelujah. Noma yini oyenza ingashintshi. So uyulo yakayulo. Amanje awushintshi. Senje obunjalo. Uyingqwayingqwayi. Uyinkosi mala. Delela noJesu. Akadele uqala kwa khona abantu esesabamukela ukuthi manje saze sacabanga ukuthi nasezulwini bamukeliwe. Jesus. Seluyobonakala mhla khala icilo ngokusala inqwaba yezedeleli. Umuntu odelela ngisho uyise. Delela ngisho uma wakhe esikhozweni. Hlaza thwe. Umuntu waphuza phi lo? Hlaza. Cwe. Mangithi ucwe ngisho ucwe. Naye seziyaziwa nje. Bakhonza naye abakhonza naye bayamgwema ngisho bafethu. Ingakho abafundisi mabengeze kulezi imvuselelo ngazo baqonda ukuthi. Ngoba ipanel ezinye siyiphethe wena uwaqala wakhuluma kanje. Unembeza wakho uthi shuthi ngisho ifamily yakwabani ubuyayazi kathi sanda qeda kudelela last week. Manje kudingeka umbuyazi abaphumele abangazizedeleli zaseMaritzburg. Hallelujah. Bazokutshela ethi Oh Jesus. Hallelujah. kunengoma eswinga kanjena nengane zami. Inqaniwe inhliziyo. Inqanelo Thixo. Ewe lowo. Ewe lowo. Wayo ungaphelela. Umpostoli umbuyazi useshumala kakhulu ngokoma. Kodwa uJesu uthi mayifuna ukusolve le problem yokoma, uthi abantu abeze kuyena. Usethi azike imazophuza. And I love Jesus. Ngoba umpostoli useshumala kakhulu ngokoma ngaze bamthathe kabi. Kodwa uJesu ngiyamthanda. Ubabiza bomile benjalo. Uthi akeze kumina azophuza. Usethi okholwa yimina njengokusho kombhalo hayi njengesonto. Ngizoze ngishumayele kafuthi ngoba uJesu asimkholwa isinomsi kanjani. Sikholwa escripture njengoba umbhalo ushilo. Uthi okholwa yimi njengoba usho kombhalo uthi esiswini sakhe kuyawugobhoza imifula yamanzi aphilayo. Mase lithi iBhayibheli lokhu wayekusho ngomoya ongcwele abazomamukela abakholwa nguye. Ngethuswa yileyo ukuthi isixazululo sokoma sitholakala ekuphuzeni, futhi nakhona uphuza amanzi wamukela umoya ongcwele ozoqala ngene kuwe. Ngiyamhlonipha umoya ongcwele eqala kuwe engakabi phezulu kwakho. Ngoba phezulu kwakho uphethe i-assignment, kodwa okuwe udila ne-character. Ngihlangane nabantu benomoya ongcwele wokusebenza bengenaye umoya ongcwele odila nabo. Uqamba manga kungabikho umuntu othi unyathela umzalo nenkonzo. Ingakho ibandla lithi limoshekile, kufe amanzi. Kukhona lo owawukade uqeda ukukhuluma unganakanga, ukhipha igama uthi uyangena emotweni ungakayiphendula ignition, athi
Buyele emuva nanisene khona. Buyele emuva uye kulo yamzalwane. Ureverse lela gama olikhulumile. Ngoba listen, ngoba igama olukhulumile akakaboni manje. Kodwa maqhubeka isikhathi lizomlimaza. Uthi uyafika kumzalwane athi umzalwane angibonanga lutho. Athi kodwa uthi umoya ongcwele angiyireverse le yanto eyikhuluma. Uqeda ukuyenza njalo hayi umzalwane ekhululeka ungene emotweni uphenduleke ukhiye. Uzijoy ibuya ngaphakathi. Bazalwane sisemthandazweni ukuthi nakulemvuselelo uNkulunkulu asilekelele sivukelwe abantu abazosindiswa mase beyasondela kuJesu baphuze. Yayishumayelela nje baba ngiyayishumayelela nje kodwa ngizoshumayela mbheka kuwe ngoba le ngathi ifuna ukuza nangakuwe. Listen, singithandazela umthandazo ukuthi uNkulunkulu asisize kuJKC. Abantu baphenduke mase siyalikhanda uhlelo lungakavalwa ithenda lokuthi sibayisa kanjani emanzini amaningi. Ingxaki yethu ungazi kwenzakalani ngalabe sabashumayeza eMpumalanga ngazi bangena emanzini. Cha angisho akwenziwa ngiyasho. Yasenzela ini? Senzela mabe phuma emanzini amaningi mase sibathuma baba yophuza. Ngoba ikholwa kuze lime kufanele lifinyelele emanzini uJesu abanikazi wona. Ngoba wonke umuntu ongaphuzanga this time, believe me you, isikhathi siyenqaba ukuthi ungakhona ikholwa elihamba lingaphuzile. Kuthi angimemeze nje ngikhuluma sokumuntu wasezulu nje ngiyenze kwi standard grade level. Listen, insuku lezi zabantu abadakiwe. Hallelujah. Insuku seyidakwa kamoya. Uyabona umuntu sober this time. Thank you. Umuntu sober this time. I am telling you, angeke uyiwine. Le race ngeke uyiwine uso sober. Kufuneka abantu abazogcwaliswa ngamandla kaMoya Ngcwele baphuze. Laba baphuzile zithi ibanetha. Kodwa umfula yona. Hallelujah. Induku iqhuma ngapha nangapha mntanami kodwa imifula yamanzi lokho igelezile nithuleleni bafowethu ngishumayela ziyaduma ngaphandle liyasha bayavuka abantu bayakuvukela abanye basuka la lokho abanye bayahleba kodwa imifula yamanzi ngoba kuyasilekelela ukuphuza kwenzela noma izinto ezingaphandle zilwa nathi kusho sasinate. Uzothandaza manje. Oh Jesus. Wayiqina nini into eyenza umuntu izimo zilwa naye strong kodwa maka wafika endlini kaNkulunkulu athi obayethe Nkosi yami athi akekho ofana nawe athi akekho njengawe yini edala lokho impi yalwa ekhaya kodwa imfuyo. Oh Jesus. Igikhophoze izimo iphanda imsebenzi uphelile kodwa othi sasekhuluma nabakithi igikhophoze ibandla lihambile uhafu webandla wahamba nesana kodwa igikhophoze kade u-aplayile umsebenzi wangawuthatha wangawuthola umuntu okuyi-opposite kingdom wawuthola kodwa ngoba lento yethu ayikhontrolwa into eyimaterial into yethu ayikhontrolwa into eyiphathekayo silawula imifula silawula imifula
Ayigcinani lethu upheke ekhaya. Ukovuza ipapa ayigcinani. Hallelujah. Ukovuza ipapa. Jesus. Name of Kube khona ethi Jesus. kuguqa phansi. Kuguqa phansi. Nakhona iyahleba mntanami iyahleba. Nakhona iyahleba. Uthi uyayiziba ithi kuguqa phansi konke. I-atmosphere vele ishintsha kitchen. Kodwa nithuleleni bathandekayo. I-atmosphere vele ishintsha kitchen. Kubonakala umuntu ekhala inyembezi uthi ufuna ukuyeka ukhovuza uphutha athi umangcela hayi qhubeka nalo. Angithi siyiqala ukukhovuza qhubeka nalo ukukhovuze. Kodwa thuleleni. Akubuye imifula. Oh no privilege uthola umusa okudrive. Hallelujah. Jesus. Utho kunengane kunengoma edlala phansi. Noma ithi uzale wathi come in brikaso. Ziprokunda mashana. Igama lika Jesu. Usuthi kune passenger manje kodwa ngithuleleni mathanda. Usuthi kune passenger manje umoya ingcwele. Ngine passenger kukhona wasezulwini engihamba naye. Udrive imoto yakho uzinyembe zehla. Kube content kuwe ayi ngazi ukuthi angikho safe. Ngenxa yokuthi ngiyadrive ngiyakhala. Sengathi ngapaka uthi ufake indicate athi passenger indlela iyaqhubeka. Somebody say yeah. Somebody say Jesus. Jesus. Igama lika Jesu. Igama lika Jesu. Uma ngabuye badlala emfula izolunga yonke lento. Jesus. No more competition. Kuzophela icompetition. Kuzophela umona. Kuzophela ukuxabana. Akubuye imifula. Jesus. Hallelujah. Igama lika Jesu. Omela ngabe sahlala ngoba sesiyaxabana. Mina nje ngithunywe ezulwini namhlanje. Thunya uJesu. Phuza mfowethu. Oh Jesus. Awuthi wawukhona ke hlalela ngenkozweni yakhumbula. Etha mina. Wawukhona. Ako mina. Yeba komi. Yeba komi. Aphuzayo. Aphuzayo. Kunawa manzi. Yena yedwa ko. Ilikithilana Ngizoma ingcwala ngihlebela la ukuthi insuku zabantu tu ziyaphela kodwa liyavuka ibandla ligcwaliswa ngamandla liyabuya ibandla lemifundo Listen that. Oh Jesus. Akakazufike la khona sangathi ungakuthi ukuma kancane uzwe ngazi uthi kukhona efuna ukukhathala sawe ngakho umoya ingcwele mabe methula iamplified yangihlaba unxwe ibala into eziningi lapha ibala ucomforter ibala ihelper ibala advocate kodwa ngithulele Hallelujah. yeah ibala abantu yeah ibala counselor yes ibala counselor mase ngithanda ngale part egcina ngayo mase ibala standby
Jesus. Uyabona le ka standby. I standby silinda. Asambe nise gas. I standby silinda kube ne breakdown. My location nje. My location. Sike saba ne conference lapha eshowe edolobheni. Kanti ihall leya ine backup. So bengakazi nami kahle ukuthi load shedding sibuyile. So sebethi abantwana, "Hey baba, are you aware ukuthi ngo7 ugesi uyahamba?" Ngithi mina ngo7 isikhathi sezulu leso. Wathi ya ngo7 bathi uyahamba ugesi uyozubuye ngo9 ngathi yobusiphelile inkonzo. Kunontombazane wethu lapha ebandleni okhonza ke osebenza lapha kumasipala seshow. Seyithi mina, "Hey, awusidabli checkela usizwele ukuthi i-generator abanayo sengikhuluma naye nathi yethu lapha elingana amandla la amancane." Sethi phatha utshelani leadership they prepare ama generator phela. Usethi untombazane okhonza lapha osebenza lapha kumasipala. Usethi, "Hayi baba, ngicela sikhuleke." Sikhuleka kanjani manje? Uthi lalela ke le lapha kwamasipala sine backup. Standby. And I'm like, "Oh, okay." Usethi, "Sengithi mina ngikofana senzeni for kofana silungisa amala thothi baba khuleka iconnectiwe." Are you sure what? Yes. Ngathi emadoshiyana lama generator enazo lokho bangumsindo emva kwethu. We are winners. Listen, ngifuna isithandaze manje ngoba ngifuna ukushumayeza. Uma ungashumayezanga kahle namhlanje, kusasa showcase. Listen. Yenza imistake ugesi at 7 o'clock wathembeka. Wavele wahamba. Listen. Apostle, kodwa mina umpostoli Mbuyazi angubonanga ukuthi ugesi uhambile. Ngangise pulpit. Angubonanga ugesi uhambile. Kwande ququ. Umsindo uququ. Athi mbuka ama amplifier abona ama light up blue. No, okay. Kwacisha nje baba efaka ama screens abantwana kweququ. Ngathi ngiyabona futhi athi ase read the same time. I don't know. Yasiyakhumbula ingqondo ukuthi uhamba ugesi kwabanye. Kuhamba ugesi kwabanye. Kodwa abane standby. Oh Jesus. Sibukeke. Silinda kube ne breakdown mase siya kick. Immediately ugesi ujubu thatha over. Kitha pasha. Abantu bayamangala ukuthi yini singaqedwa. Sina standby. Mase dishona abantu moyeni walo thatha over. Lithi iBhayibheli nasebuthakathakeni bethu. Nithuleleni. Jesus. Wazophuza. Wena awunanqaka uphuza. Omile. Siphamisa izandla zethu sithandaze. Siphamisa izandla zethu sithandaze oba kunamhlanje. Siphamisa izandla zethu sithandaze. Phamisa izandla zethu. Before I close and invite abantu abathi impostoli washumayela kanje sengizwe lamanzi atholakala ku sokubona ngelinye ilanga ukuthi abanye bavele bafuna amanzi bangamfuni owaphethe abantu bathanda kabi amandla kaJesu bengamdingela kanti uJesu wenze yaclear lento wathi ofuna ukuphuza keze kuningi futhi amanzi asesandleni sikaJesu khohlwa uma ungakafiki uJesu khohlwa namanzi
amanzi asesandleni senkosi. Sengenzela ukuthandaza nalo othi pastor leli lamandla namfule egobhoza yangazi ukuthi ukhuluma ngani. Akwengu introduce kunangu lo ozokwenza ukuthi wazi ukhuluma ngani namhlanje. Ngoba uthi uJesu was makhonomi la kezekima phuze. Abanye bafike eqathatha kuJesu. Ingxaki yabo abawaphuzanga amanzi. Abanye bawaphuza. Bawagaba. Back to square one. Awusivala amehlo sithandaza. uNkulunkulu semsebenzini okwakha ibandla elingabulawa inxano. I was praying and the Lord said to me, hey, Kehla, ibandla lama libulawa uSathane, libulawa ukoma. Melike laphuza kahle. Wathi uthi le ndaba yami nomoya engcwele nebandla yenziwa iba into okusonda nje. Moya engcwele is just uthi akasi life partner. Umenze abe ikhaya lakho loshintsho. Namhlanje angifuni ukumshumayela ngendlela, ngifuna ukumshumayela eguqula wena. Uyayiwe bayofika abanye la umoya engcwele khona ekugcwalisa khona ekwenzisa into enkulu. Mina ngikhuluma nawe eguqula your character. Ingozi senzela bafowethu noma sibhathazela ngezilimo sikhuluma siprofeta kodwa i-character mesh iprofeto zethu. Ngoba inkinga siprofeta too much kodwa mase check your character. Ukuthi hayi lo muntu lona amanzi waqokile. Lo muntu uyawaseva amanzi akaze awaphuze lo. Mase kuthi lo ongakaze amamukela uJesu indaba yakhe ngithi kuye mhlobo wami mawufuna ukubona ushintsho lwempilo yakho uthi uJesu akeze kimi omile azophuza. Ngicela uqala ngegroup number B. Thandazana lo muntu oqala okuyena osezeseza la. Maybe you are in this place. Uyezwa emoyeni wakho ukuthi ngigomile and inxano ngenze noma iluphi uhlobo impilo engiphilayo hayi mangathi uNkulunkulu manje uma phambi kwami ngingaba namahloni. Kodwa nayo invitation ekhishwa uJesu ebusuku maye khona womile akeze kimi azophuza. If there's anyone in this house othi impostor thandaza number ngiyamdinga uJesu to come and change my life tonight. Ifuna ushintsho empilweni yami. Ungaphamisa isandla njengasesikoleni sakho siqonde sithi thwi. Ungaphakamise njengomuntu odumisa, uphakamisa kwesandla njengomuntu osurrender phambi kwenkosi. Mawuthi Lord thina abanye singathi ukuzehlisa izandla for a while. Bese iphakamisa umuntu othi apostle umbuyazi thandaza number. Ngiyamdinga uJesu khona isandla silapha emuva. Nalesa sandla sika sisi ofaka iduku. Abanye bazehlisa izandla iphakamiso yilabo abantu abayinikela kuJesu. Mayikhona khona isandla silapha ya. Khona nesandla silapha I think it's a brother. God bless you. Niphakamisa bafethu ningazehlisi. Phamse ningazehlisi oba. Nenza nibonakala ezulu uNkulunkulu akubusise ebhuti. uNkulunkulu no Sunday school abangani bami bonke. uNkulunkulu akubusise. My brother, God bless you. I see a hand there. Mfowethu ngale God bless you. God bless you. God bless you. Ukhona nomunye umuntu othi impostor hayibo thandaza nami ngoba ngiyakubona uyathandaza manje but ngiyezwa ukuthi ngomile. Hayi ngomile ngizuthi uma wafika kuJesu kunamazwi uJesu azokunikeza wona. Please bafowethu asiqale emanzini siqala kuJesu qala. Indlela idlula la isandleni kaJesu ayiqale emanzini lento. Ungayijahe emanzini qale la ijahe la kuJesu. Ngoba ilunga kahle uma ufike kuye. uNkulunkulu akubusise ngicela nizeni nizothandazana nani bafowethu. Woza ntombazane yami, woza sisi. Uphamise eqala weduke elimhlophe. God bless you. Woza my brother. God bless you. Woza baba sothandazana uNkulunkulu akubusise bafowethu. Wozani bahloba ngicela bashayile izandla abantu beza kuJesu bafowethu.
Wozani bahlobo, wozani. Woza ngane kababa, woza. Jesus loves you. Njani bashayela izandla eziningi bafowethu lapha abantu beza Jesu. Bazoqeda inqano lesono, bazoqeda inqano lokwehluleka, bazoqeda inqano leqalekiso, bazoqeda inqano. Come. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Apostle omkhulu, ngicela uzothandaza lapho. Ngicela niphakame izandla zombili nivala amehlo enu mase ibandla lolu izandla kubona. Ngicela nisho lomkhuleko emva kwami Nkosi uJesu. Silizwe ilizwi lakho. Usibizela kuwe. Sifike somile. Sizophuza lamanzi asegameni lakho. Kusuka namhlanje ngiyanquma ngingumntwana wakho egameni lika Jesu. Ngiyabonga Jesu. Nimemeze ngiyabonga Jesu. Ngingaye emathuneni ukuthi ngihlangane nawe. Nkosi uJesu ngiyabonga ushintshe icharacter yami. Impilo yami yashintshwa ngegama lika Jesu. Ngicela uba umvangeli ubabeke izandla ngesikhathi ngithandaza. Baba wethu onamandla onke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha selikhulumile izwi lakho uNkulunkulu wethu onamandla wabamemela kuwe kuthi wonke omile bafikile usathana abanye bashaya ngesono abanye bashaya ngeqalekiso abanye bashaya ngokugula ubaniko sakwenza kuwe wabuyela emuva njalo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu wethu onamandla nophilayo kuze kube phakade uyabagcina ngesandla sakho esinamandla abahlenga ngesandla sakhe esinamandla egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha kusuka kulobusuku banamhlanje umoya kaNkulunkulu uzokhuluma nabo uNkulunkulu wethu onamandla uzobagayida uzobanika amandla laba bazobuyela emuva kodwa bazoqhubeka ngoba bahamba nawe wena ongazeli futhi wena ongalali ngegama lika Jesu Inkosi asibashayela izandla ezinkulu. Thank you Lord. Ngicela nisuke nonke niye lapha yakusisi nonke nje niye lapha kusisi niye lapha kusisi nonke yanilapha kusisi yanilapha kusisi nonke. Amen. Ngicela sibashayela izandla encane leso sandla. Ungabe senza iphutha ubaba umvangeli sikaMasonge ngenyawo. Ngabe senza iphutha ubaba umvangeli engakathathi. Bazalwana I feel ukuthi lemvuselelo kunabanye abangasathandaza ebusuku bayazama ukuthandazeka bazila ukudla babreaka ngo12 even beplan no 3 days akwenzeka abanye sebayephusha esontweni abanye abasayizwa lento abanye amanzi asagobhoza ba uyezwa na ukuthi udonsa kanzima baba umbuya useshumayelele kuyoba iphutha uma ungazange wathola le special prayer ngizocela buyaze ngaphambili baba umbuyazi kuyoba iphutha uma ingazanga ngaphambili ibandla ngiyezwa khona la kufuna liqashule khona abanye balimele ngaphakathi bahamba kanzima balinyazwa abantu balinyazwa izimo balimala emishadweni yabo balimala emakhaya ngicela nisuke nonke la nikhona nigijime nizophuza akaqala futhi agobhoze lama sesikhuluma nebandla manje gijimani ngesuka la ukhona gijima uze ngaphambili gijimani bengeke umoya ngcwele akhulume kanje engafuni ukusiza abantu ibandla bengithi kuzosuka wonke umuntu olapha because kuyezwakala ukuthi lidonsa kanzima abanye ngo4 bebethandaza basathandaza abanye bebebeka amatenda basawabeka abanye bebeyisibusiso bedumisa bashaya usathane bayizonweni akubona bodwa labo umoya ngcwele akakwazi ukukhuluma kanje uma imfulisa gobhoze izwini zabantu khona amanzi aphelile ezwini zabantu ekufuna connect abanye bebeshunyayezwa bejabula izwi belizwa kamnandi manje balwa nalo bashunyayezwa balwa nalo baphikisa umshumayeli umoya ngcwele usekhona imfula izogobhozwa thana ukusondela kunina not mawufika phambili uphakama izandla uvula umlomo ungakabekwa kazandla uvula umlomo uthandaze utshela umoya ngcwele akusibo bodwa laba iMaritzburg usathane khona lento ayenzayo ufuna uqeda amanzi abantu abaningi bahamba bayehudula emabandleni abanye bebenikela ngabi nankinga abanye bebe attend inkonzo abanye bebengaphuthi kodwa kuyezwakala ukuthi imfula yamanzi ebigobhoza yehlile eswinza ngicela usuke la ukhona uze ngaphambili ungabi namahloni gijima uze ngaphambili egameni lika Jesu akusibo bodwa laba cela ugijima uze ngaphambili ngesikhathi ihlabelela sihlabelela wena ngesikhathi ihlabelela silinde wena agomika
emhlangothini kululo wethu ngoba thina singabazalwane. Into ozawuyenza ukuthi uvule umlomo wakho uthandaze and uphimisele lento umoya ingcwele athi iphimisele. Kodwa ngiyezwa manje ukuthi kunamandla azohamba kupheke kwempilo yakho. Egama lika Jesu. Kunamandla azohamba kupheke kwempilo. Mangithandaza umoya ingcwele ngimbone emba imthombo egqitshiwe. Jesus. That's why I'm so relaxed. I know ukuthi uNkulunkulu is going to do wonders empilweni yakho. Angeke lemvuselele ishiye ibandla laseMaritzburg linjengoba linjalo. And i-revival ezoqhuma emabandleni after this revival into engakazibonakale before. Kukhona abantu abasebephoza ama-ministry, abanye uNkulunkulu bebanikeze a gift of prophecy yafa, abanye bebanikeze inkonzo yokuthandaza yacisha, abanye bebenezil ngoba into usathana alwa nayo intshisekelo. Uma egqiba imthombo Come on, open your mouth and pray. Open your mouth and pray. Yes, open your mouth and pray. Yes, Mama, something is happening to you. Yeah! Something is happening to you. Yeah! Shibahai, something is happening to you, Mama. Koshademai. Limositi tabakash. Yes, Kriko Shada. We serve a miracle working God. Kushabaka Sante. Niproko de Hesinai. Lamanda Shita Bai. Eh! Niprokos. Eh! Lahanai. Sobrekatosh. Yes, yes, Sise. God is doing something to you. Lamash. Yes, Mama. Yeah, yeah, yeah. Lamahai. Shabandosina. Rivoshida hando kozini. Indi kilibanzo lihanai. Ile tipo shata kande henda mani. Alabaya sheda amani. He touched me. Oh, he touched me. Yes. Yes. And oh my God. I shall please. Yes. Something wonderful happened. Touch God. And He touched me.
Something wonderful. Jesus loves you dearly. Jesus loves you dearly. You have a prophetic ministry. A ministry of tongues. He touched me. Wonderful.